Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunze bantu yakubingelela ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Simbonga kakhulu kuNkulunkulu semdumisa bangcwele ukuba siphinde sihlangane futhi namhlanje kulolu suku oluhle kangaka. Kuyimpela sonto yokuqala onyakeni siqedile umkhosi. Siphela sonto yokuqala enyakeni siphume emkhosini. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu semdumisa. Ngiyathemba ukuthi nawe obukade ungangenile uma uNkulunkulu ekugcina usiyongena koka 2027 usiyongena kuwo u21 days kaJanuary ngoba ukwazanga ukungena. Alikho icala sikho isono kodwa ungasali kuleminye imikhosi esizoqhubeka nayo. Mina ke ngineyami nje ngizibambela yona. Ngonyaka odlule ngithithe izinsuku ezingaphezulu kwa150 ngisemkhosini. Hayi ngosuku olulodwa njengoba siphuma ngalendlela uNkulunkulu uyangisiza okungenani njalo ngeviki kuney'nsukwana ezingizithathayo bese ngiyazirekhoda. Ngakho-ke mntakababa uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele. Anginalo usuku olulodwa oluqondile ngoba phela noSathane uzohlasela. Akufanele ngizibekele umthetho. Ngingena noma ngasiphi isikhathi noma ngaluphi usuku. uNkulunkulu angiqinise, anginikeze amandla ukuthi noma phi lapho siya khona sifike sinqobe. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Hey-ke sizoqhubeka nenkonzo yethu la sigcine khona izolo. Besikhuluma ngoAnaniya noSafira, sibuka-ke izinto ezenzeka ngenxa yokugodla nangenxa yokungalikhuluma iqiniso. Sisuka-ke ezwini elumgogodla, amaHubo chapter 15 uverse 1 kuya kuverse 5. Kodwa sisekuverse 2-ke. Ake ngikufundele from verse 1 to verse 5. Ngingakafundi nokho masigoqe sithandaze sisondele kuNkulunkulu wethu yena osidalileyo siyizimvu zedlelo lakhe nomsebenzi wesandla sakhe. uJesu Kristu inkosi. Masithandaze. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu nomusa, siyaguqa phambi kobuso bakho, sibonga uthando sithande ngalo, sibonga konke Nkosi osenzele khona nosithanda ngakho kuze kube manje. Ngiyacela ukuthi ube phakathi wethu kule nkonzo uzambulu ukhulume kuba sihlale sikhuluma iqiniso, singabophi izinto ezingamanga nabomndeni yethu, izinto ezingamanga nezihlobo zethu nabangani bethu. Ngoba ngelinye ilanga kuzodalulwa, ngelinye ilanga kuzodalulwa singale kwethuna, kanti kwabanye kuzodalulwa singaneno. Siyacela-ke Nkosi ube nathi usingcwelise, usihlanze ngegazi lakho. Sibonga ngabo bonke abantu siphe bona ekhaya lezwi. Cela ubusise bonke abantu abaletha abantu, babusise uNkulunkulu wami bawuthole umqhele wabo. Kwangathi nabantu abalethwayo bangephume, ikakhulu labo becebo lakho, ngoba ngeke bazilandulele ngosuku lokugcina. Siyabamukela-ke Nkosi abangenisiwe namhlanje nakulezi insuku nje, siyabemukela ngegama leNkosi uJesu Kristu ophilayo. Sithi phezu kwezimpilo zabo nezimpilo zethu, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siyambonga uNkulunkulu, masingene enkonzweni yethu sifunde Hubo 15 verse 1 kuya kuverse 5. Jehova, kubani uyakuhlala etendeni lakho na? Kubani uyokwakha entabeni yakhe engcwele na? Yilo ohamba ngobuqotho nowenza ukulunga, okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe, ongahlebi ngolimi lwakhe, ongamoni umngani wakhe, nongamhlazi umakhelwane wakhe, obuka onengekayo ngokuzakumenyanya, kepha ebazisa abamesabayo uNkulunkulu, ofunga ngokuzakumlimaza, nokho angalaphula izwi lakhe, nongatsheleki umuntu imali yakhe ukuba izale, nongamukeli umvuzo ngongenacala, owenza lokhu akayokuzanyazanyiswa naphakade.
Mawufuna ukungazanyazanyiswa kuze kube phakade liphile ulenze ihubo number 15. Ngeke uzanyazanyiswe. Uyongena ugijima ezulwini. Liphile leli hubo. Maliphile kuwe ulenze. Kuba mongalenzi mntaka baba ngeke uzilandulele uma sekufike isikhathi sokuthi uyanqatshwa awusangene ezulwini. Hayike sikuvesi 2 ke othi lona loyo ohamba ngobuqotho. Kuphendulwa kwemibuzo ethi ngubani oyohlala etendeni lakho? Salichaza ke itende. Ngubani oyokwakha entabeni yakhe engcwele? Sayichaza intaba engcwele. Sikuvesi 2 othi lowo ohamba ngobuqotho nowenza ukulunga. Sikhulume kakhulu ngalokho. Siku line number 2 othi okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe. Sase singena ke kudabolo lapha kwizenzo chapter 5 lapho sithole khona uAnaniya noSafira bebukela kumalungu ebandla lokho okwenziwe ibandla nabo futhi basebethanda ukuyonikela uqolo badayiswa izwe basebegodla enye imali bakhipha uhalf wemali kanti bonke abantu bebethengisa izinto abanazo bayilethe imali njengoba injalo. Uyabuza ke uPetro uthi nigodleleni lokho. Uvesi 2 ke wezenzo chapter 5 yagodla ingxenye yemali nomkayo ekwazi waletha ingxenye ethile yayibeka ngasezinyaweni zabapostoli. Mhlawumbe izwalahle ngiqale kuvesi 1. Ngepha indoda ethile igama layo nguAnaniya noSafira umkayo yathengisa ngendawo yagodla ingxenye yemali nomkayo ekwazi yaletha ingxenye ethile yayibeka ngasezinyaweni zabapostoli. Bafowethu indaba yokugodla uSathane ngoba uyawufaka lo moya sizokhumbula ewufaka kuJuda Iscariot lapha kuJohn chapter 13 uvesi 2 uthi sekudliwa uSathane sekufaka enhlizweni kaJuda Iscariot kaSimoni ukuba mkhaphele. uSathane uvela ayifake lento. Asihlaleni sihlomile bafowethu, sihlaleni silindile, simqaphela uSathane ohamba njengebhuku eselibhungayo ufuna zomgwinya. Ngoba uvela kufake nje enhlizweni, akudinga azahlale kuwe, kodwa kudinga nje ukuthi ayithi shuthe lento yakhe. Uyishutheka kanjani ngumntwana kaNkulunkulu wena? Usondela kanjani kuSathane oyilangabi lomlilo? Avela agaqa inhlamba nje kuwe, uzizwe usothuke inja, uzizwe usothuke isilwane esithize, uzumangala inkothi iphuma phela inhlamba emlonyeni wami ngumntwana kaNkulunkulu. Kanti uSathane uvele wayifaka. Umbuzo ozufana uzibuze wona ukuthi usithathe isibindi sokufaka inhlamba emlonyeni wakho na? Ubhizi uyathandaza ukhuluma noNkulunkulu kodwa uyamthuka uNkulunkulu kunenhlamba eziphuma kuwe, usho okunye ngomlomo ekujuleni kwenhliziyo kuphuma inhlamba. Kwenzeka kanjani? Azihlole mzalwane, uvuma izono zakho. Zihlole mzalwane, uhlanzwe egazini leundlo. Mhlawumbe unesono wasenza sokuhleka abazalwane enkonzweni. Iyenzeka lonto ubahlebe ubahleke. Kunendaba eyenzeke ngizokutshela yona. Bathi bethandaza abazalwane kwelinye ibandla, hayi entabeni. Bethandaza kanti kukhona abavula amehlo bebabuka bebahleka abazalwane abakhalayo. Bebabuka bebahleba bebahleka abazalwane abakhalayo. Kuthe maqedwe kuthiwa amen, omunye wababehleka wasala ehlekile. Umlomo uphindanga wavuleka, wasineka, kwavela amazinyo, kwaba impilo yakhe yonke, waze wadlula emhlabeni ngoba wahleka abazalwane bekhuleka. Qaphela, mhlambe wena mawuthandaza kuvuka inhlamba nje kuwe ngoba wake walingisela umzalwane othize ethandaza. Wakwalingisela ilimi ngelinye ilanga kumzalwane othize ethandaza. Lezi zinto esizenza singanaki zithi mase zibuya kube nzima kuwe. Nabelungu ke bayasho what goes around comes around. Lento yenzeka omunye izokwenzeka kuwe ngelinye ilanga.
Qaphela, sikhonza uNkulunkulu obonayo, sikhonza uNkulunkulu okhona ezindaweni zonke, sikhonza uNkulunkulu oshayanayo. Uma umhleka ungaduki, uNkulunkulu akahlekwa. Hayi ngiyakutshela ungaduki, ungezwa ngomuntu ekudukisa. uNkulunkulu akahlekwa. Lokho okuhlwanyelayo uzokuvuna. Uma uhlwanyelela inyama uzovuna ukubhubha kuyinyama. Uma uhlwanyelela umoya uzovuna ukuphila okuphakade kumoya. Izwi lelo esilitholayo kwabaseGalathiya, ngicabanga ukuthi ubaseGalathiya chapter 5. Ngizokhonfirmela khona manje. Ngakho-ke ungaduki, uNkulunkulu akahlekwa. Galathiya chapter 6 qala kuverse 7. Ngakho-ke uma sinethuba lokwenza okuhle, masenze okuhle kubo bonke, kephi kakhulu kwabendlu yokukholwa. Ufunde kuGalathiya chapter 6 verse 7 gcine kuverse 10. Wazi ukuthi uNkulunkulu akahlekwa. Hayike asibuyele endabeni kaAnaniya noSafira, sengigcine ngibambezelekile. Ngizoyifunda nje bese siyaqhubeka. Igcine ngithi-ke le ndoda yagodla ingxenye yemali nomkayo ekwazi yaletha ingxenye ethile yayibeka sezinyaweni zabapostoli. Verse number 3, wayesethi uPetro, Ananiya, kungani ukuba uSathane agcwalise inhliziyo yakho, uqamba amanga kuMoya oNgcwele, ugodla ingxenye yemali yezwe na? Kungani wakufaka kuJuda uSathane ukuthi akhaphele uJesu? Nalana sibona ekufaka uNkulunkulu uSathane efake egcwalisa inhliziyo kaAnaniya ukuba agodle ingxenye yemali. Uthi kungani? Athi verse 4, lisekhona izwe belingesile lakho na? Selithengisiwe belingekho emandleni akho na? Uyibekeleni leyo nto enhlizweni yakho na? Awuqambanga amanga kubantu, kepha kuNkulunkulu. Lawo manga osukuwaqamba emsebenzini, uzokwenza isitifiketi sikadokotela uthi uyagula, uqamba amanga. Awuwaqambi kubantu, uwaqamba kuNkulunkulu. Amanga uNkulunkulu akawafuni. Amanga uNkulunkulu uyawajezisela. Athi kuverse 5, kuthe u-Ananiya ezwa lawo mazwi ukuthi akaqambanga amanga kubantu, uqambe uNkulunkulu, ithi iBhayibheli, wawa phansi wafa. Kwesaba okukhulu kwehlela bonke abezwa lokho. Izinsizwa zasuka zamsongelezela, zamkhiphela phandle, zambela. Sigcine-ke sesingena kuverse 7 izolo. Kwathi emva kwesikhathi esingaba ngamahora amathathu kwangena nomkakhe engakwazi ukwenza-ke leyo. uPetro wayesethatha ethi, ngitshele ukuba izwe nilithengise ngokungaka na? Ngitshele. Akukhulunywa ukuthi indoda isifile ngoba iqamba amanga. Wena khuluma iqiniso nje. Izwe nilithengise ngokungaka na? Wathi yebo, ngokungaka, kanti uqamba amanga. Ngabovumelana namanga nendoda yakho. Ngabovumelana nenze isivumelwano samanga nomkhwenyana wakho. Ningabovumelana nesivumelwano samanga nanoma ubani komunye, ngoba lawo manga azoqhuma ngelinye ilanga. Azovela izinqe zakho zihlala obala, ihlazo lakho libe sobala, uswele umgodi wokucasha. Athi-ke uverse 9, ngepha uPetro wathi kuye, kungani ukuba nivumelane ngokulinga umoya wenkosi na? Abantu bavumelane balinga umoya oNgcwele. Niyazi ukuthi umoya oNgcwele uNkulunkulu. Nivumelelane ngokumlinga na? Bheka, izinyawo zabambela indoda yakho zisemnyango, nawe bazokukhiphela phandle. Inyawo zabambela indoda yakho zisemnyango. That is only when he heard and realized that the husband is no more. How izinyawo zabambela indoda yakho zisemnyango. Ungembelwe wena mhlawumbe manje ngamangakho, kodwa izinyawo zokufa ezizokuphonsa esihogweni zisemnyango. Uzofa, phonsa echibini lomlilo, lapho kuvutha khona umlilo nesibabuli, lapho impethu yakhona engafi, uzophonswa khona ngenxa yamangakho. Hlukana namanga, hlukana nokuqhatha abantu, hlukana nokuhlukanisa imishado yabantu nomona wena ngoba ushadile. Hlukana nokuhlukanisa nabantu
noma uhlanganisa abantu ujolisa abantu. Hlukana nokwenza abantu bazolala kwakho bejola. Mhlawumbe kumfowenu lo, uyamazi unonkosikazi, ufika nentombi, uyam-accommodate ekhaya. Kumbi lokho, ngoba nidudana ngokungcola, nizosha nobabili esihogweni. Ubani wam-accommodate ekhaya? Ubani wamlalisa ekhaya kungafanele? Umngani wakho ehamba nobani? Balala, bangcolisa izinto, mhlawumbe balalisa embhedeni wabazali. Bakithi, lweza usuku oluvutha njengeziko. Bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi namanyala nokungcola luzobashisa lingabashiyela impande nagatsha. Ngiyadabuka ngoba abanye bethu bayenzile lento kodwa bazivumile izono zabo. Ngiyadabuka ngoba abanye bethu balekelele ukufeba kwabanye abantu, balekelelile ukuphinga kwabanye abantu, banesandla ekuzingcoliseni kwalaba bantu. Abanye babo sebefile bayasha esihogweni. Ngenhlanhla wena unethuba lokuphenduka. Ubungephenduke na? Kepha uPetro wathi kuye verse 9, kungani kuba nivumelane ngokulinga umoya wenkosi na? Bheka, izinyawo zabambela indoda yakho zisemnyango, nawe baza kukukhiphela phandle. Verse 10, wayesewaphansi masinyane ngasezinyaweni zakhe wafa. Izinsizwa zangena zamfumana efile, zamkhiphela phandle, zambela ngasendodeni yakhe. Verse 11, ukwesaba okukhulu kwalehlela ibandla lonke nabo bonke abezwa lokho. uNkulunkulu mayisebona ukuthi ibandla lakhe alihlonipheki, uNkulunkulu mayisebona ukuthi umuntu wakhe amgcobileyo animhlonipha nimnika imbeko efanele, wenza izinto ezifana nalezi ebandleni ukuze ibandla limesabe, limhloniphe, lazi ukuthi unguNkulunkulu ophilayo, unguNkulunkulu ophindisela ububi ngobubi, unguNkulunkulu ofuna ubungcwele, unguNkulunkulu othanda wonke umuntu asindiswe aze afinyelele ekulazeni iqiniso. Ngofuna ukwazi iqiniso, hlukana nesono. Ngofuna ukwazi iqiniso, gonyuluka bonke ububi. Izakha 28 verse 13, ofihla iziphambeko zakhe ngeke aphumelele, kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Vuma izono zakho zishiye ukuze uthole umusa. Ngiyakukhalela mntakababa, ngiyakuzwela, but you have to take the first step. Wena kufanele uthathe istep sokuqala usondele kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyakuthanda, uNkulunkulu uyakudinga, uNkulunkulu ufuna uqobo lwakho. Njengamanje sizoguqa sonke, kakhulu wena ofuna uJesu, kakhulu wena ofuna ubungcwele, kakhulu wena ufuna ukezulwini, uzoguqa manje. Phakamise izandla zakho, sikhuleke nawe abaseRoma 10 verse 9. Umvume uJesu ukuthi uyinkosi. Emva kwalo mkhuleko ngizobe senginikhulekela nonke, ngibonge nezwi lenkosi, izobe siyaphela inkonzo ngalokho. Asiguqe sikhuleke, ukhuleke emva kwami abaseRoma 10 verse 9. Ukhetha ukuya esihogweni noma ukhetha ukuya ezulwini. Ukhetha ukukhuleka lo mkhuleko, awujoyini ibandla esikulona, kodwa ujoyini ibandla elisezulwini, ibandla lapho uJesu azothi mayebuya azohlwitha ngokukhuleka lo mkhuleko wabaseRoma 10 verse 9. Masiguqe sikhuleke, simnxuse uNkulunkulu abe nomusa phezu kwethu, simnxuse uNkulunkulu awenze umsebenzi. uJesu Kristu inkosi. Siphakamiseke izandla usho emva kwami. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathane angimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi Jesu.
uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Cela ukukhulekela ke usaphakamisela izandla zakho ungazehlisi masithandaze. Baba wethu sezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, ngiyakhuleka manje nampa abantwana bakhe ezindaweni zonke abaguqileyo, abanye sinabo ku YouTube, abanye sinabo ku WhatsApp. Ngiyacela Nkosi ukuthi uphendule izikhalo zabo. Wena obona ukujula kwenhliziyo, wena obona ukudabuka kwenhliziyo kwabanye, abanye bayakhala kumanje. Ngiyacela uNkulunkulu wami bathethelele ubahlanze. Ngiyacela Nkosi ubangcwelise. Sebevumile ukuthi uyinkosi. Uverse 10 wamaRoma 10 uyasho, ma umuntu evume ngomlomo uyasindiswa, kholwa ngenhliziyo kube ngukulunga. Bangcwelise Nkosi, ubathethelele, babe ngcwele phambi kobuso bakho, balungele ukuhlwithwa kwebandla, bangene ezulwini ngamasango. Ngiyathandaza Nkosi ukuba uphendule imikhuleko yabo nezidingo zabo zakulomhlaba. Ushilo Nkosi kuMahubo 103 verse 5, wathi usuthisa ukulangazela komuntu ngokuhle. Suthisa ke Nkosi ukulangazela kwabo ngokuhle, kibasondeza kuwena, ngoba wena wedwa othethelela izono zethu, wena wedwa owelapha zonke izifo zethu, wena wedwa omkhululayo umuntu, umembathise ezobukhosi, umqhelise ngomusa nangobubele. Siza kuwena ke uNkulunkulu nomusa, sinayo omunye, simsebenzi wezandla zakho, siyizimvu zedlelo lakho. Nkosi, wasithumelela uJesu indodana yakho yasifela esiphambanweni. Siyaguqa phambi kwenu njengekhabhinethi yezulu. Siyaguqa uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu indodana uJesu Kristu, uNkulunkulu umoya ongcwele, nanti ibandla lakhe ezindaweni zonke libusise ulibiyele, bahlukane nezono, bahlukane nobubi, balungele ukungena ezulwini. Ngikhulekela nabagulayo ke manje, baphilise ezifweni eziningi ezibahlaseleyo. Siyazi ukufa kwangena ngesono, ukufa kwangena ngesono eDeni. Isono sangena ngomuntu oyedwa, ngegama leNkosi uJesu, ngomuntu oyedwa, uJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. Isono siyathethelelwa, isono siyahlanzwa, umuntu aphile impilo engcwele. Siza kuwena ke uNkulunkulu wethu, baphilise abagulayo. Beka isandla sakho phezukwabo. Ushilo kuJeremiah 17 verse 17, Jeremiah 32 verse 17 and 27. Wathi udalile izulu nomhlaba, akukho kwahlulayo. Wathi uNkulunkulu wenyama yonke, kukhona yini okwehlulayo? Siyavuma Nkosi, akukho kwehlulayo. Ngenelela ke manje uNkulunkulu wami, ubusise kube yilona lo ebesinaye kule nkonzo, kube ukuphenduka kwakhe, kube ukusindiswa kwakhe. Ogulayo umphilisa phakame manje ngegama likaJesu Kristu inkosi yethu. Phezu kwalomzimba wakhe ngithi uJesu Kristu inkosi. Phezu kwalomzimba ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngimfafaza ngegazi lakho, qalekisa yonke imimoya ngithumele esihogweni. Uyakhulula, uthola ideliverance yakhe manje. Yonke imimoya amadimoni ngiwathumele esihogweni. Mayicatshiwe uyagezwe inhlangeni zakhe. Mayibulalile abantwana bayaphiliswa, bangeniswe ezulwini, kuze yena aphile impilo engcwele emhlabeni. Dumo lonke silinikeza wena, izikhathi zingakabibikho namanje, kuze kube phakade uJesu Kristu inkosi. Isho emva kwami lapho khona uthi uJesu Kristu inkosi. Masisho kwesithathu futhi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu ngalenkonzo, siyambonga, siyamdumisa ngakho konke. Hamba ke ungabusona. Usindisiwe manje, umuguqile, waphakamisa izandla, washo lomkhuleko emva kwami. Ususindisiwe. Hamba ke ungabusona. Funa wehlelwe okukhulu kunalokho. Baba uNtsibande usiyavalelise ngokugcina inkosi. Asihlangane enkonzweni yakusasa Sunday ngo9:30. uNkulunkulu evuma sizoba live ehall yasenkonzweni
esemkhayideni laphaya eMzingazi eRichards Bay. Igama lebandla entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, kodwa sishumayela ibandla la, sishumayela uJesu evukile kwabafileyo, sishumayela uJesu lichithekile igazi lakhe sahlanzwa sathethelelwa, sishumayela uJesu ozobuya azolanda ibandla ngesikhathi angasazi naye, esaziwe uNkulunkulu Baba nezingelosi azazi, kodwa uNkulunkulu Baba uyazi. Masihlaleni silungile, usuku lwakhe lungafika noma yinini, lungakafiki lokulanda ibandla uze lokho esilanda ngamunye ngamunye. Wena uready na? Masithandazile nawe, ngifuna ukukutshela ukuthi uready, musubuyela-ke ezonweni. Bakunzebande uthi ube nentambama nosuku oluhle nonyaka omuhle u-2026. uJesu Kristu inkosi.